Nkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele uphasita oningi lo uchaza amaphupho sibheka-ke la udaba lamaphupho. Kodwa-ke le channel le iyona yodwa ekwazi ukuthi ikubekele amaphupho ngendlela ekwenza kube lula kuwena ukuqonda iphupho lakho. Ngakho-ke kuthole kukuhle ukunikela nokuba imemba. Uyawufona-ke kusongo 9 awungu-WhatsApp. Framplex sawubona phasa cela ukubuza uphupha amakhaladi akachaza ukuthi abemshaya bemupha imali bebexoxa bemupha ukudla bebenzani amakhaladi. But ukupha ikhaladi kuyafana nophupha umlungu nophupha umndiya nophupha umshayina nophupha umuntu. Bonke labantu laba are just human, so they can symbolize isidalwa, they can symbolize an angel, they can symbolize umuntu as ikhaladi njengoba kuyikhaladi, they can symbolize anything. Yelwane nemoya emibi. It depends on the context noma kuncika kuyingqikithi yephupho. Kodwa-ke ngoba akachaza ngalokho asenze kanje. Number 1, ngokwesintu uma kungenzeka uphupha amakhaladi ungaba upha uluhlu uma ngaba yakusiza uxoxa nawe yakujabulela njalo njalo. Lokhu kukhomba ukuthi ngenzeka kade umuntu ovakashelwe isidalwa noma uvakashelwe izidalwa futhi zisondela kuwena ngesihle zinyeme njengamanje. So this will apply kubantu bakamoya. Number 2, kwesinye isikhathi kumuphupha amakhaladi ngabe upha uluhlu uma ngaba yakusiza niyaxoxa nihleli ayakukhowa kujabulela njalo njalo. Lokhu kungakhomba lokhu ngenzeka ukhonje ukuthi wena nobuhlobo namakhaladi ngokolibofuzo lokhokho bakho futhi kade bekuvakashele noma uvakashelwa amathongo. Lena-ke ithinta umuntu okungenzeka uma engathi ucheck umlando wakho uthola ukuthi vele ugogo wakho othile nomkhokho wakhe wayeyili ikhaladi. Ngabe uhlangothini lakomama noma uhlangothini lakobaba. Kodwa uthola ikhona nje ekuxhumanisa ngokolibofuzo wena nalabantu abamakhaladi. Number 3, kwabanye kumuphupha amakhaladi ngabe upha uluhle nje uma nixoxa noma ekusiza noma ekujabulela noma nihleli ndawonye. Lokhu kukhomba nje ukuthi kungenzeka kukhona ubudlelwano obuzokwakheka phakathi kwakho namakhaladi. Ngabe-ke ngokomjolo mhlawumbe wena uzogcina uthandana nekhaladi noma ikhaladi nithandana nawe noma kuzoba nobudlelwano bokusebenza namakhaladi esikhathini esizayo. Kodwa ikhomba ukuthi ingaba khona ubudlelwano zokwenza. Number 4, kwesinye isikhathi kumakhaladi kuba upha ulubu uma ekushaya ekuthethise ekujezise ekuthelele ekushaya ekujaha ekulimaza ekuhlasela njalo njalo noma ekujubula. Lokho kungakhomba ukuthi ngenzeka umuntu ogadlwayo yizitha zakho ezikuthumela ngezilwane njengamanje ukuthi leyo into ufuna uqinise imikhuleko uqinise uyiqinisa uyivikele uyibethele. Siyabonga. Be blessed.